ngoba uyamthanda ungamshadi ngoba uyamthanda. Manje awushoyo bafana, ubona umqondo omuhle nophusile esiwenza lamanje. Ya bafu indaba ngamele ngoba lo muntu sengijole naye 6 years. Bethi ngimjolela ngiphula inhliziyo bethi njalo engixolela. Bethi useyibonalisile ukuthi userious ngempela ngathi bethu. Manje mana ayikho enye indlela esingenza ngayo ngoba le sengayibona ividiyo namthandeni and akuphethanga. Phela lapha umjitho wayesemazweni intombi yasala yathola nomngane. Hayibo. Kanti niyathola nini amanga? Hayi cha bafa ngiyenzi lo nto mina ngayenza kanjani njalo. Oh bese soxabana ukuze kuthiwa. Hayibo man. Igate leli livulekayo. Hayibo asahambe mfethu. Hayi ma, umuntu ongayenza inento. Do. Mngani, Hello, hayibo mngani ngakholwa yini? yini mngani kwenze njani? Ngingene endlini mngani. Ngibona iring phezu kwetafula. Cabanga umntu uyangipropose. Hayibo, umdu. Mngani, umntu sovele wangenza umuntu ebantwini. Ngiyakubongela-ke mngani. Awusho, usumtshela umqoka lento eyenzakalayo. Umxo, bengakamtsheli lutho. Ngibona kungcono vele engazi lutho. Vele lo yisilimi. Umxo. Ubani manje umxo? Nama ngazi bafota ngicathile inkonzo ehlala ngezansi edayisa amaphilisi okukhulisa obaba. Angeke akhulise zabanye. Shuthe yakhe inkulu. Lo shuthu usamqedile umngami lo. Okay, bye bye ke mngani. Awudali. Uyisola angifuna uyisola